Ingabe wonke umuntu uselana? Kunodaba olubalekile oluthize kumele silikhulume lana. Ekuqaleni ke bengikhuluma phela naye ugogo kaMonica. Ubese ngitshela ukuthi uGanpati uzoba kwabo kulokhu niyezwa ke. Kodwa ke phela ngokuzayo angeke usaba uGanpati ekhaya labo. Ngoba phela sebebadala kakhulu banabazukulu. Manje ke angeke phela besakwazi ukuletha uGanpati ekhaya labo. Ngase ke ngicabanga mina ukuthi kunganjani ukuthi uGanpati siwenzele phela la ekhaya. Ngase ngithi phela ke kodwa vela kunankinga ngoba phela ke lemndeni ishadelene futhi sifana nomndeni. Ngibone kanjalo ke mina. Ingakho ngingakubonanga ukuthi ikhona inkinga ngoba vele sihlangene nje. Manje kangiyibonanga inkinga ukuthi uGanpati eze la ekhaya. Isinqumo phela kumele ukuthi sisenze sisonke phela la ekhaya. Ingakho ke nginibize la. Ngingajabula kakhulu uma singaphatha uBankati la ekhaya. Nami bengimfuna nje uGanpati phela la ekhaya. Ngizomenzela yonke into nje. Umcimbi ke wenkosi uBankati angathi ungahamba kahle uyazi nje. Manje kangithi nonke nizobambisana. Yebo. Kanti bakithi ukephi uMohana angikaze nje ngimbone. Usushayile nje no7. Ibuke ngathi akabuyi loyo. Mfoneleni bo. Sawubona. Mohani kanti ukephi? Ini? Imeeting yani bakithi? Kulungile ngizovala. Utheni ke loyo? Uthi kwi-meeting njena. Wemana ubaba akayanga yini ephathini? Weyatav. Ungakhulumi wena. Ye wena kambe ngathini kuwena ngokuphazamisa abantu abadala mebekhuluma wena? Wema, uma kukhona nje mhlawumbe ozokudinga ngingakulandela kona. Angifuni lutho. Nina ke nonke hambani yokwenza emsebenzini. Ayigubhi. Ikhona into engalungile la. Kwenze njani ma? Hawu uphethwe ikhanda yini? Mina ngidiniwe bakithi. Kwenzekeni? uMohani ungiqambela amanga. Uthe uya kwi-meeting. U-Atavu ngitshela iqiniso ngaphambi kokuthi ahambe. Ingane phela ikaze waqamba amanga. Monica ubuye kwenze njani ngempela ukubuse ezicasulweni zami? Asithi nje uMohani ukuqambela amanga. Ungazizwa kanjani ngempela? Ilento phela engihlezi ngitshela wonke umuntu la ekhaya. Ukuthi ningalinge ningiqambela amanga. Uyabona mina ngiwazonda kabi amanga. La uqala khona ukuveza iqiniso kubantu. Yila phela bakukhaphela khona. Vikrant. Olele yini? Yazi. Mina nginabo ubuthongo. Indaba ngabe kahle kodwa? Ngikahle mina. Ukuthi nje angikhululekile. Uyazi? Ngiyamsaba mina ugogo yazi.
futhi namhlanje ubengeve ediniwe. Uyazi nje ugogo uthe akamfuni ukumbona umuntu onamanga. Ubemdinelwe kakhulu malume. Ngoba uthe kuyena uye meetingini kanti yena uye ephathini. Yazi ugogo akamfuni umuntu onamanga. Bese ngeke ngakutshela lokho ngaphambilini. Sokwenze njani manje? Sothini ugogo methola ngalento? Ngisho ukuthi phela siqamba amanga lana. Manje methola Buka. Itiye lona. Oh, ngisho ukuthi phela ngosuku olulandelayo bake bakunike amanzi anolamula ya. Ukuze phela uqede ibhabhalazi bathi lemon water akuvisiza. Mohan, Awume kancane wena. Kambe bakithi bengithini? Yabona la, yimina omela akhulume la kuphela. Akekho noyedwa ozovula nje inyevu yakhe. Wemohani anginqabi mina ukukunika amanzi anolamula ukuze ukhiphe ibhabhalazi. Kodwa wena izolo ungiqambela amanga. Uthe kumina usemithingini kanti wena uyayikruvela nje lapha ephathini. Uma ngempela ukwazile ukuthi izolo usiqambela amanga, ngiyayibuza ukuthi mangakhi amanga osiqambela wona njalo. Yazi mina phela ngilalanga izolo ngiyibuza lo mbuzo lo. Yazi phela bengilokho ngiyibuza ngathi ngiyahlanga mina ekhanda. Hama, uhlala ubusuku bonke? Bengihleli lana, bengigalele nje mina. Kodwa bakithi bengizolala kanjani? Ukuba nezingane lokho akusho phela ukuthi umuntu usekhulile bakithi. Noma ingane isikhulile kodwa uma wayo uma engayiboni lokho kumphatha kabuhlungu yena. Mangi, Leli phutha lami. Usukhohliwe yini bakithi ukuthi nawe bakithi uzele? Ingane zakho ikhuluma iqiniso, kodwa wena ukwazi ukuqambela uma wakho amanga. Awukufunde nje inganeni zakho. Ziyawenza amaphutha, kodwa ziyajeziswa. Kodwa bawaqambi amanga, abawaqambi nje bona amanga. ikuthi ma Angisoze ngakuxolela. Awucabange nje kusasa umfana wakho eqambela amanga. Ungamxolela wena. ayima ingane zethu ayisoze zasikhohlisa. Unesiqiniseko salokho? Ingane zami mina ayikaze zangiqambela amanga noma zangifihlele okuthile. Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke isisonke dear signature 169.